angisasukumele ki-MK manje. Ngumnikazi wey'tolo Mahlabathini ngokuqala lokho. Abangaziyo bazokwazi ukuthi ngiqale mfethu lento yakho. Ngiqale ngifakela izinkwe ey'tolo. Ngicathi wonke umuntu ongaziyo ngazela ezinkweni ey'tolo. Ngenza ubuhlobo nale genge le eficakala ey'tolo. Cishe bonke ngiyabazi. Abasha kabafikayo engingabazi ngoba cishe inyanga nenyanga kufika umuntu. Ngifuna ukuthini? Ngifuna ukuthi bangijwayele kwabanye babo ngifana noSisi engathi mangithe ngilambile bakhipha igrosa banginike. Okay. Kunesikhathi la engibuye khona ngeze kuhlaleni. Ngatshela ingane zami ngathi umuntu ofika esitolo mtshela ukuthi nokuthi, mtshela ukuthi nokuthi. Ngoba si-order la Everland. Sine wholesale eyi-1 enkulu oku-gate right. Ebese kuzoba ke yilaba abanye abancane. Okuyitolo lezi zabo ke futhi manje. Ngokwazana ke bafowethu. Abafowethu laba uma ungena esitolo ngesikhathi ke sengiqalisa okay angiqale inkweni. Into abayenzayo ke laba bafowethu. Cishe isitolo umuntu oyi1 unezitolo ezila ko5-6. Noma wena ungabona oyedwa phakathi esitolo umbone eshintsha uyedwa umnikazi. Oyothola ukuthi ubalandela uhamba as far as Buffer Dry epi Thongathi Chappers ngibala amaroute ebengiwasebenza mina. Uzothola ukuthi nje bawu4 kuphela abantu odila nabo okwabanikazi bey'tolo. Benzani ke labantu? Awukwazi ngisho ukuxoxa one-on-one nayo discuss iprice yesika because uyakweqa. Udiscussa nobani? Nomphathi wakho. Ngoba unezitolo eziningi. Mase hlangene nodadewabo nomfowabo they have a better price. Umajola lapha ya angeke ayenze lutho iprice yabo nesitolo sakhe kaBS. Because umajola udila nami uthenga ngo10 rand bona bathenga ngo8 rand. Uwani ke loyo esingeke simenze lutho kodwa kufanele ukuthi uma sithi sizimisele ngokulandela lokhu khansela bekusho ukuthi uma bephuma senza njani siyangena yini sinayo yini capacity yokuziphatha lezi zitolo senza kanjani because thina nje emnyama asizwani asifunani uma singakazwani singakafunani kanje we don't stand a chance. Uwani loyo. O2 uthi ngabuya ngazovula izitolo ngibe nezitolo ezu4 mina kulezi zitolo ezu4 ziwile zonke. Ngaqala kabusha kophinde kwawa ngiqalile futhi kabusha ngiwiswa yini ke ngiwiswa ukufika egate right ngithi ngizothenga iGrand Pa kuthiwe 144 rand ngiyithenge iGrand Pa egate right ngo144 rand uhambe uthi uye eBarcelona uyifice ngo135 but ngayiyekelani yase gate right. Niyakhumbula ukuthi ngithe abangani bami ngesikhathi ngifika kwezodwa zabo ngipha ngabala amaphilisi Panado Grand Pa ngiphi Citrosoda kuthiwa fake original. Athi he? Thina fake original. Athi no. Ungakhohlwa ukuthi ngaphesheya kwami khona umama umXhosa wase Eastern Cape but megodukile lo mama showcase uzongibuyela nenkuku ehlatshiwe. Ngenhla kwami kukhona umakhelwane wami engithi mangingekho ngifone ngithi gada lapho phosihlo ngalana futhi kunabantu la ozothi makunenkinga fanele thiwe sondela uzokhulumela umakhelwane ngizothini mina ezomakhelwane. What am I gonna say? Ngazi kahle ukuthi what if ile ya Grand Pa ngizela ingane uzoyitshela ingane ungayiphuzi le Grand Pa la isitolo but ingane izoyenza leyo nto nevertheless uyibulalele wena ingane yakho. Ngihambe commanders ngiyoyithenga iGrand Pa egate right. Guess what? Mina mangise ngithi eyami iGrand Pa yu6 rand eyalapha yu5 rand awumkhulu umehluko because bazokwenza iprofit labantu abazile ukuzocabangela wena. Mina ozocabangela wena kufanele ngimeshe iprice yakhe ngeke ngize ngikwazi ngoba uthi at first ngangiqala ngibala ngitshela ukuthi hayi iyabahlula imaths labo ngafa. Hayi ngabona izitolo ayivali izitolo ziyanyuka izitolo. Hayi bayakwazi ukubala bayayakha. Mina myself I know some of the places njengoba ngisho ukuthi ngijwayelene nabo. Mina esami isitolo nge-unrest nganginakho ukudla bayazi ababekhona emahlabathini. Mina uthola yonke into esitolo sami because ngangidrive ngithi ngingakuphi thiwe nayi i-warehouse isendaweni ukuthi ngihambe ngiye warehouse ngiyothatha uphuthu ngithathe rice ngithathe yonke into. Kunale section la kwenziwa khona ezinye izinto.
Yabona? Lezi zinto enibuka la emafonini mina ngizazi live. Abangani bami bahambe, one of them uyafika ngelinye ilanga uphuma kothenga ilunch, uphethe necoke. Uphethe icoke. Uze esitolo sakhe. Uzophuza icoke ayithenge eShoprite. But udayisa icoke la ngaphakathi. Akayithathi ngani lese fridge ayiphuza. But mina kufanele ngiyithenge ngibuye ngizoyidayisela nina. Uma angiyithengi le coke la isitolo sakhe echeaper ngo R5, yena enesitolo esisemahlabathini. Uthi uyathumela khona waze wayishaya ingane. Ikade izothenga kanala wayeqhubha ngoswazi ezofuna imali yakhe esitolo sami ukuthi angisho ukuthi uzothenga la ngithamba uthenga kaJohn. Izinto esizenzayo ke thina that we have no one to blame but ourselves ngoba uyasihlula nokusupportana. Uyithuma kuphi? Uyithuma kwi grandpa ka R5 because eyami njani iyabiza ngeshumi. But uma ngiyiyeka ke Gate-Rite ngizothenga le yakhe still ngeke ngikhompise na ungakhohle ukuthi yena istock usithatha la usifaka lapha ya vele usayenze profit. Akukuningi ke engizokusho ngokuthi what to do. Kodwa ku what to do ngizothi 1 sikhumbule masivukwa ulaka ukuthi laba bantu abanayo indawo abanayo imizi bahleze emzini yabantu barentiswe ithile emzini yethu. Ngesikhathi ushaya iwindow vandalize umuzi kabani hayi okazayizayo. 2 ngifuna ukuthi empahleni yabo yonke okay siya order. Uyabazi ba order kuphi yini order kuphi uMajolo uyazi ukuthi uma ungambuza ama chips uyazi ukuthi uwa order Majolo ama chips nama cake nama drink angithi okunye ukuthatha lapho ngithathe lapha ngenxa yama price. Istock sama wholesalers kulandwa e-trade port. Lifika itruck la ka trade port kwa John lana ke manje Verelem line pallet eli1 le Coca-Cola nakhona u1.5 wehle lo 1.5 nophutho lu5 nerice elu5 namaphutha u2 but istock isithe estore benzani they are collecting receipts. Angikhathali ikhansela ungeza nobani bakhe ifundiswa lezi iliphu nizozifica zo rice o5 nophutho lu5 ngeke phela umtshela uthi aka order kanjani angithi zikhona iliphu eyilegit ngoba baya order e-trade port ebese kuzoba khona lama ngathi quantum but akunawo amawindi apendiwe izona imoto zestock ke lezo. Hayi lezi enizicabangayo nina uthi nali itruck limile liyadiliza lapha na kufuneka islipho kuzothi makufika nabo sibo lapha na kuthiwe nakho ngiyacomply uyabona. So lento uhulumeni wethu asifikela nayo yokuregister mina as a spaza owner ngibone uhulumeni wami engangicabangela isidalwa thina as South Africans bafowethu nize nisho nina nabo bayasho bathi South Africans are stupid. They can't make money. Ukhona now South African balele. They can't make money. They are too lazy. They are jan. How am I going to make money kwi market engabalansile? Because obviously market ayibalansile. Asithenge Gate-Rite sonke. Ngeprice eyi1 impahla eyi1 sidayisa impahla eyi1 sonke. Sibone ukuthi ulazy yini umuntu noma cha. Because ungabuka itolo kodwa BS 5 o'clock itolo zivuliwe abantu balale emakhaya ke bona balele itolo bavukile bageza beze esitolo bazozivula isitolo. We are not lazy but the market is just not compatible for us. Umbuzo ke uthi what do we do? Mina ungahloniphi ngirecorda ke mfana. Uma kusakhona abantu bokuhamba we don't stand a chance. 2 the only chance we stand in making umnotho usbenefit thina ngokweyimayini nangokwama franchise nani sisemnyango siphandle. The only time la uzothola khona umuntu omnyama ekwazi ukusimame nomunye is when ku rotator umnotho within ilokishi lethu. Lokho kokungenzeki imali iyazihambela ngaba bahlale emacontaineni ukuba imali bayayisebenzisa nemndeni yabo bayayithola imali bayayithatha bayayitransport thina the money that we took out ayibuyeli ukuza kuthina. So mina bengizothi bafowethu in whatever decision enithathayo mina ngizolindela ukuthi ngifaka amateku angazi agqokwa namateku kodwa ngilindela ukungena ematekwini ngisupporte i decision enizoyithatha lana
kodwa kwi-decision esizoyithatha siphume bafowethu siveze i-unity nokuba strong, hayi emphakathini kuphela kodwa nasemazweni omhlaba, ukuthi ngesikhathi sibhodloza singena sintshontsha samasela, kodwa ngesikhathi sithi nje uyaphuma noma uphuma, umuntu aqoqo ngokwakhe kahle, asilayishe isitokhi sakhe mangabe uyasifuna, ashiye ikhaya lakamnqayi, ashiye ikhaya lakaDube, uyabona? Ebese futhi siba ready ukuthi usephumile kuAbdul sisenza njani, yabona? Singena kanjani ke ukuvala lezi ayikhala nalezi ayikhala nalezi ayikhala. Ngiyacela ukungena mangabe kuzokwakhiwa ithimba, ngoba phela ikhona yona le team okufanele yakhiwe ezobhekelela ukuthi baphuma obani bangena obani, i-transition ezoba mnandi, ezokwazi futhi ukuthi ngelinye ilanga izosihlalisa la ithi baphumelela kanjani, because thina basitshelile ukuthi njengoba umbona kulesi sitolo mesevule esinye wenza kanjani. Obaba uMajola lapha khona sike sakuzama, I told them ukuthi benza kanjani labantu ukuthi namhlanje unesitolo la kusasa uyaphuma usevule esinye, akuwona umlimi, banempahla vele eyifake but bayahlangana.